Pants Mjondolo with my boy, you know, the one and only MT kanjani lo mfethu? Akurat. Mfethu ungene kahle uOx lapha mfethu. MT kanjani mfethu? Sure ngazi. Yeah. Mfethu why bekubizwa MT vele mfethu? Shuthi mfethu ngingathini? Ngisho ngibe stylish njengayo. Shoot we artist. Ngasho na kanjalo. Ngicela mfethu ngicela ngama-artist mfethu. Cela ungifreestyle phela mfethu, ungifreestyle mfethu yeah. Hey y'all, come look at this. Incorrect. Oh shit! We artist kodwa ukorrect. Yazi mina ngakufreestylela mina manje kugcwalisela okay. Ngizoqala ngenibuke mase ngiyanqasha kuzobe ngathi ngiyasha lapho ngimasha indesheni njengesosha bayasixosha bathi sikwazi ukrasha bathi baqalisa phansi bethi sama corrections bangama-correct sobadisile baphendulile komsa I don't care about you obulambile ke singibeef ngizosula Steve konizoply kahle wena ukubhaye ngakho masingenikehlelo bhaca ngamakhono uyasola sina 15 years ngicela ukujola konje njalo freestyle kade ngabona kwachithwela amanzi ayikho nenkukhu soxabuluna ngesituthu uqalaza uphuthe ngokusithe masihlangene sinabafethu ungaphenduli ibizo ngo-MC futhi ungakwazi freestyle lezo. Oh, he tried it.